Amen bazalwane. Amen. Ngibingelela obaba. Ngezihlalo zabo ngibingelela omama. Ngibingelele ingudlungu. Amen. Sithi thina endaweni yethu omama ingudlungu. Amen. Ngibonga kakhulu manginibona nihlangene phakathi kwale ndawo. Manje emoyeni wami ngitshela ngathi ubaba umbaba Madikiza lo kade efunda incwadi. Amen. Ngicabanga ngathi mina ubhale incwadi akafundanga eBhayibhelini kade ngisho sesomdwekwelami. Kuthi kuyahambisana kwenziwa yini? Kukhulunywe ngalo cebo belungile. Lencwadi vele ihlale ukuthi ezageni ukuthi obekhuluma ngolungile. Amen. Manje ngisho ukuthi uNkulunkulu emkhulu esimkhonzayo isishila ingane yathi kudideka ngaba nje emabandleni ngoba sibanga ukuthi nami ngileli ibandla nami manje ke mina la ngifika khona ngifika kube into eyodwa kuyafana labeze bangihlela bathi awuhambe nowakwaJaka khona insika ngithi mina cha ukuthi nginothando sebekhulume kakhulu bakhuluma ngokulunga endaweni engikuyona nginomakoti nje omncane ngendlela eyisimanga emekhuluma la enkonzweni ningaphenduka nonke kodwa futhi emesethi angenziwa kanjalo ngidobela umgaqo namanje sangani uphele futhi noma lento iqoqa kuthela lo makoti olunge kangaka hayi ngize ngithi kade ngisho nje banquma lathi ekhuluma ngale ntshumayelo nje akobe ngane yami umvidorizile ngiyayifuna lo CD